Bafowethu, inkulumo kaMax Makhanya ithusa abantu abaningi eveza ukuthi-ke uNgizwe Mchunu-ke uzoboshwa zingakashayi iy'teti zikaJuni lezi ey'lindwe ngamehlo abomvu. Angifisi ukuthi uzwe ngamnandi udaba oluphelele khona la kwisiqiniseko esemidi ungakhohlwa ukusubscribe ake siphinde sidibane kwezinye. Nangu uMax Makhanya awumthokozele. Uliqhawe yena kodwa bazombopha very soon. I-advice yanamhlanje leyo ukuthi uliqhawe impela kodwa very soon before nje i-30 kaJune ifika zomthole ngaphakathi uzoboshwa. Ya bazombopha. Lalela ke we Macingwane ngizomchunu. Hoshimfe. Ihosha imfe nkabi yami hlala phansi, hlala phansi bafo. Kulento nje yegama elithi Malema mfowethu. Hayi ihosha imfe bafo, ihosha imfe siyakuthanda. Sikukhonzile siyafisa ukuthi kungathiwa kwenziwa ngawe isibonelo. Kungashiwo ukuthi kwenziwa ngawe isibonelo ngizwe Mchunu. Uthole ukuthi masithi siyalibheka irekhodi lakho vele lingcolile. Yonke into oyishoyo iliqinisa impela kodwa manje izokudla wena. Izokushaya mfowethu hlala phansi impela nje egameni likaMalema. Hey hosha imfe ngeke uzu ngeke uzube nalutho ubunsizwa bakho ngeke buphele. Ubuqhawe bakho ngeke buphele mfowethu. Miyeke, miyeke uMalema mfowethu ungasaliphathi igama lakhe. Mhlambe nje ake ngisho kanje we Macingwane. Senze le statement le public apology yenze bafo. Yenza impela le public apology sibanike nje injabulo yesikhashana laba be-EFF. Sizodila nabo ngezinye indlela wena kwenza okufanele ukwenze. Umyalelo wenkantolo Macingwane wenze mfowethu wenze ngoba phela as much as kuliwa kodwa ingqondo kumele isebenze. As much as siseqinisweni kodwa futhi we don't have to compromise unnecessarily. We don't have to compromise unnecessary things that we can avoid, battles that we can simply win. Let's just win them. Let's just win them. Singazifaki size sijule entweni ngempela ongathi mawuthi uyabuka uthola ukuthi beyikhona enye indlela engcono. Beyikhona enye indlela uthola ukuthi manje sesiyakhuluma nje kuphela ngoba lalela wemacingwane into okumele ungayikhohlwa nkabi yami. Into okumele nje ungayikhohlwa. Siyakusupport impela kodwa ngeke sikusave. Leyo kumele ungayikhohlwa Macingwane. We fully support you but we can't save you. We don't have powers to save you.